Hello, sanibonani ke sithando sami uQueen Ree indlondlo yephinifa isibuyile futhi ngise-Durban la engikhona. Ngize nabafundi bami ke sithando sami esiqale nabo. Nginomama uKhero. Sawubona mama Khero kunjani? Sithando sami? Sawubona, sanibona, sanibona bo. Hello. Kunjani webaba? Ngiyaphila. Hayi bo. Khero, wajabula kangaka ntombazane kwenzakala nempilo yakho. Ufike nini la ekhaya? Ngifike ngoMsombuluko futhi hayi hayi ngasekuseni kakhulu Nkosi yami. Ulate. Ezibaleti. Mama Khero, ufike la ukwazi ukuthunga Hayi bengakwazi ukusiphinifa nje kwabona bengiphinifa nje bengalazi. Kodwa umshini into uyazi. Umshini bengeke ngithinte kodwa iphinifa bengalazi. Okay, so awusixoxele ngale nto igqokile kwenzakalani la sisi? Sibona usuglowa ntombazane usugcina injabulo. Iphinifa lami ngaliqala phansi. Wow, sho usuzithumelile noma ubuntu. Ngazithungela. Akasehappy, akasehappy. Hayi sengizowathunga-ke nje ngiwathunge ngiwathunge. Ehhe, abeze bezothenga kuwe-ke manje. Nizoza nangapha nizofunda nani abangafundanga beze bazothenga Ungathini ngaphilo. ukukhuthaza kwisithando sami umuntu ukuthi mina angikaze ngathunga but ngiyafisa ukuthunga iphinifa kodwa nale nto kaRia ngiyizwa kahle ya 5 days. Wena uthunge uqede ngosuku lesingake iphinifa lakho. Oh, ngiqede ekuseni namhlanje. Uqede ekuseni namhlanje ube ufike ngoMsombuluko kusho namhlanje njengoba kulwesithathu uqale nini ukuthunga? Ngomsombuluko ngafike ngalifunda phethe amanothalo, ngafunda amanothi, ngafunda indlela yokulisika. Yes. Kwase kuthi late ngalisika-ke. Yes. Kwasizolo-ke Uyabuya izolo kwasizolo-ke uLwesibili. ngaliqala-ke. Kusho ukuthi phela-ke bengingakaliphinifa ngoba ngilazi ngabo i-top inemicikilisho. Yehe. But Kodwa nje- nakhu namhlanje. But nje ekuseni namhlanje ngashaya ngavala. Awushaya ama-turn around njengoba sithini isitoko lapha.